Ngihlangane nesiguqa sensizwa ngiye elantshini ngelunch. Shukuthi ilunch nje ngiyidlela ngasemsebenzini. Hey, isiguqa sensizwa sivelane siqonde ngqo kumina. Sithi wena uzoba umfazi wami, uzoba umkami. Ibakithi asisihle nasi isiguqa. Ngicela ukuntshela ukuthi isiguqa asibuzanga namba, asicelanga namba. Inhliziyo yami ithi khethethe. Ukuthi kahle mina lesiguqa sho ukuthi njoba sithi ngizoba umkaso kanjani singacelanga amanamba. 2 days later sifone isiguqa. Sifona from i-landline yase-ofisini. Mina ngithola i-call from reception bathi uMr Majola ucela ukukhuluma nawe. Mina ngazi ukuthi ubani uMr Majola futhi ngingaklik nje mhlawumbe ukuthi ngabe ilesi yasiguqa because asikaze nje singitshele nokuthi ubani nama ngikaze ngisitshele ukuthi ubani igama lami. Angicela ukukutshela ukuthi mangabe ngilibamba icingo ngifuna ukuzwa ukuthi ubani lo Majola. Sivelana isiguqa sithi sawubona mkami. Yo! Kwavelane kwaba ne-long pause. Ngishokhekile ukuthi inkosi yami isiguqa sesingifune saze sangithola. Sho ukuthi wabona i-uniform engangigqokile mhlawumbe ne-name badge ukuthi ngisebenza kuphi ngubani igama lami. Wasefonela e-reception yasemsebenzini. Ngicela ukukutshela ukuthi ngisashokheke kanjalo singibuza isiguqa ukuthi imi kanjani i-weekend yakho. Singakwazi yini ukuthi sihambe siyolwandle, sihambe siyomunca u-ice cream. Hey, ngicela ukuntshela ke bafazi sengikhulumela phansi. Hey, ngichobozela efonini. Ayi kona inhlelo bekade ngingakabi nazo ze long weekend. Ayi bafethu ngosuku lokuhlangana nesiguqa ngangingazishunile. Ngicela ukuntshela ukuthi ngangibophe igoda, yabo leli goda leli eliphezulu ngibophe lona. Ngagqoka leya ngubo yami ke ebomvu eniyazi nonke ukuthi ifike ingimanqaze ingithi ntswi eswini ngoba pho ngilamba dlile lentombi yini. Mase ingithi ngqi esinqeni nasemahipsini mase iyangidedela ngezansi kwamadolo. Ngicela ukukutshela ke sengimile ke point ngasendaweni yokuthengisa u-ice cream laphayana olwandle. Liqhamukeke uswahla lensizwa yami madoda isikaqaqaqa. Ngicela ukukutshela uqhamuka nje ismile sakhe esikhulu sesivakashele amadlebe. Asihle ismile sakhe. Umbona eqhamuka le ukuthi lo usmile from inhliziyo yakhe. Ngangilindele ihagi ke from uMajola yabona nje sithi ukuhagana nami athi uqamela emabeleni nami ngisuqamela esifubeni sakhe. Ngicela ukukutshela ukuthi wavelane wangixakathisa ngengcabulela zezandla zakhe ezingakanani wangichawula. Ngicela ukuntshela ukuthi lowo mchawulo ngayizwela igazi ligijima lisabalala umzimba wonke even nakuma genitoury areas. Ngayizwela ngathi cha lo umnyeni wami. Futhi ke nezandla zakhe ke nje zayikhuluma enkulu indaba kumina, zayikhuluma nje ukuthi akuyacaca ukuthi insizwa ikhona ngezansi. Wangibuza ukuthi ngiyamfaka noma ngiyamkhipha. Angiphendulanga ke ngavelane ngahleka ngohleko oluncane lokugigitheka ngichobozela. Wavelane wahleka kakhulu ke na waqhebhutheka wathi yo uyayibona nje loyo smile lokuchobozela lokho kukhuluma yonke into. Hayibo sesihamba sesibuya sisuke eBhishi le ezansi ePoint sikekela siqonde emakethe silibhekise emakethe kwakungeve kumnandi. Ngicela ukuntshela amatekisi edlulile ethi makethe niyawazi ke amatekisi afuna ukuye emakethe afuna o5 bokuye emakethe sasizibile ngathi asiwezwa. Kumnandi endleleni isincokola sihamba sinqakusana. Kumnandi yazi ngisho ukuthi yabona nje lolu ubambo lamabambo ami. Uyabona sigudla nje oCathedral sigudla le ko-YMCA. Ngicela ukuntshela ukuthi nje ngangayizwa ngisho nokizwa indlela kwangathi nje angazi nginyathela phezukwamanzi njengoPeter. Kwangeve kumnandi. Sifike ke emakethe la ekumele khona ngigibele itekisi eliqonde emzini wami. Ngicela ukuntshela ukuthi insizwa yoMajola ivelani ngicabuze esiphongweni. Ngizwe kuncinciza omama etekisini bethi yaze yayinhle into yezingane.
Mina ngiyawubona-ke bafethu lo mcabuzo wasesiphongweni ucute, usexy, muhle. Kodwa nje mina ngangifisa engathi hlampa ngangicabuza ey'ndebeni zomlomo emalipsini ngizwele nje igazi lithi janja lazi. Sesiqomene-ke manje-ke sesiyajola-ke manje kuyathandanwa. Isoka-ke lisebenza kude, lisebenza le eZululand koPhongolo, mina ngisebenza eThekwini. Sho ukuthi besilokhu siphila leyo mpilo yamavakashelana-ke kuyena ozongivakashela eThekwini kuphela kwale nyanga, ngokuphela kwenyanga elandelayo kube umina omvakashele ePhongolo. Kwahamba mina emsebenzini ngashintsha ukuhola kwami, ngahola ngeyi-15 yena ehola ngeyi-25. So bese sishintshana-ke mina ngeyi-15 ngiyeza yena ngeyi-25 uyeza, yabona sesibonana njalo. Sekumnandi impela othandweni lethu, ngigculisekile, ngizwela nami ngisemathandweni, ngikuzwa ukuthandwa, ngithandwa insizwa yakoMajola. Ngokuhamba kwesikhathi-ke agcine enginikeze incwadi. Athi le ncwadi ithathe uhambe uyeyinikeza omalume bakho. Ngiyabona-ke kule ncwadi wecela ukuzocela isihlobo esihle. Ake ngempela ngoDisemba ibhonasile eyami indoda, ayithathange iloni yami indoda izongilobola. Wabhonasa, wathatha ibhonasi lakhe wazolobola mina. Kwafika-ke ngempela ekhaya kwajatshulwa, bakikiza omama bejabulile bebona isiguqa sensizwa bethi hayi, uyabona le khaya abazukulu bazoba bahle, sizozala kahle, sozala igaqagaqa zey'ngane. Ake after umshado-ke ngizame ukuthola i-transfer emsebenzini yokuthi ngihambe ngiyosebenza ePhongolo. uPhongolo luncane-ke bakwethu, akusile idolobha elikhulu. Emsebenzini banganginikezi i-transfer. Ngokuhamba kwesikhathi siloku sivakashelana ngigcine sengithole i-promotion. I-promotion yami-ke ayisafani nasekuqaleni ukuthi ngangisebenza Monday to Friday, nge-weekend ngi-off ngikwazi ukuthi ngiyovakashela umuntu wami. Nomuntu wami naye wesebenza kanjalo Monday to Friday. Ake ngicela ukunitshela ukuthi bese ngisebenza ama-shift. Ama-shift ngiba nelanga engizo-offer, amalanga engizo-offer ngawo, hlampe 4 days engizo-offer ngawo kulama shift ami. Kuhamba ngokuthi i-roster ithini ngaleyo shift. Kwacaca ukuthi manje akusakwazi ukuqondana ukuthi uMajola azongivakashela. Sekumele kube umina osegqiqa indlela eya ePhongolo eyovakashela uMajola. La ekhona khona uthando nendlela ikhona. Angikaze nje ngikhathale or mhlawumbe ngibe nenkinga. Kwakumina nje ogqiqa eZululand ngiyovakashela umnyeni wami uMajola. Kwakumnandi emshadweni wethu. uMajola beka-exciting ngalendlela eyisimanga. Ake ngelinye ilanga ngithi ngiyafika emsebenzini ngithola ukuthi i-roster ishintshile. Mina angibonanga, kwafakwa ku-WhatsApp group, mina ngangabona. Ake kucace ukuthi kumele ngigoduke, ngangizoba no-5 days isonto lonke ngihlala ekhaya. Ngiyibuza ukuthi ngizolenzani lesi sonto, ngizohlala ekhaya lonke lesi sonto ngenzeni. Ngidecide ukuthi uyazi ukuthini ntombazane, ngena esitolo uthenga ilingerie kusasekuseni kabi, uthenga ilingerie uthi ijazi ngaphezulu, uhambe uyosurprise indoda yakho oPhongolo. Ngangena-ke bafethu esitolo ngathenga ilingerie ebomvu, ngathenga ijazi, ngathenga ama-crocs, ijazi elimnyama. Ngicela ukunitshela ukuthi mina angikaze nje ngibe nelingerie empilweni yami. Kodwa ngalolo langa ngathi today sizoyispice apha izinto. Ngayigibela itekisi ngaze ngiyofika ilingerie injani. Ngangithi akunendaba as long as eyibonile uMajola ukuthi injani, kwasha kwacima angihlangene, as long uMajola eyibonile ejabulile umuntu wami. Ngicela ukunitshela-ke ngigibele itekisi 4 hours ukusuka eThekwini uya oPhongolo nelingerie. Ayingitsinyi into ithi go guarantee, ithi woza go guarantee. Senginemvinqo manje yemiqa yokutsinywa yile intambo zelingerie. Angisakuphathi-ke inqeni. Amaqhuzu ezinqa isiwahlukanise phakathi, iyangisika phakathi kwezinqa. Ake kuthi itekisi mangabe ijika ithatha ikhona, kwakube ngathi iyangigumba lento, kwangathi nje kunamapiki namafosholo angigumbayo phakathi kwamaqhezu ezinqa. Ngifike-ke ePhongolo, ngingene egarage, ngithi ukurefresha ngiyiwaphe mase-ke ngifutha ngeperfume.
engathi mhlampe ngiyi-influencer mangabe enza ama-vlog awo, ngizifuthe nge-perfume ngiziqhole. Ngifike-ke emnyango kaMajola, ngivula ijazi lami, ngiqaqa ijazi manje, kuyasetshenzwa manje. Ngiqaqa ijazi futhi bese ngikhonfemile ukuthi ukhona endlini ngoba mengisegaraji ngamfonela ngathi umuntu wami, yabona lezo ngxoxo nje zomathandana, angibuza ukuthi ukuphi, hayi ngisemsebenzini. Ngimbuze mina ukuthi wena ukuphi, athi hayi ngisendlini, wenzani? Wathi ngilele ngisendlini, kuyabanda namhlanje. Ngicela ukunitshela-ke ngiqaqe iy'nkinobho zejazi, kuyasetshenzwa manje. Ngiqaqe nebhande lebhantshi, mase-ke ngithatha unyawo laka-left ngilibeke ngaphambili, uyayibona lo pose, ngibeke isandla efigeni, mase ngithi ukutshekisa ama-hips ukuze phela iqhuzu lezinqa livele, kuvele ukuthi izinqa yikhona. Hhayi-ke ngicela ukunitshela ukuthi umlomo ngase ngiwugcobile usubomvu tebu. Ngesandla saka-right ngqongqoze emnyango, ngqongqoze into eseksi, angingqongqoze ngathi ngqongqoza iphoyisa, ngishaya uqhoqhoqhoqho mangabe ngingqongqoza. Asukume-ke uMajola ebhince ithawula, ujulukeni avule umnyango. Avelane uMajola athule, anquluze amehlo, angakhulumi. Kukhuluma umathandana lo anaye endlini, athi baby ngubani loyo? Why kunuka ivumbe limnandi kanje le-perfume? Ubani loyo? Kwavelane kwagxabha isisu kwathi angihambe kwayimanje. But-ke bese kuqala ukuhwalala, ngizohamba ngithi ngiyakuphi? Ubani ozoba nesineke sami sokungifunisa ama-guest house? Ngicela ukunitshela intombazane yakhona isho ibiqhamuka ihamba igqoka igawuni endleleni, igqoka igawuni yamnyeni wami uMajola ayipresentwa umina. Igqokwa intombazane engingayazi. Uyabona ibele liyangqengqile, kuyasho ukuthi akugqokiwe lapha, kade kubhizi zikhala ngenkonzo yekamera. Sithulile noMajola, akekho okhulumayo, akukhulumi muntu. Ibuza intombazane, baby manje ubani lona? Ubani lona baby? Ngabe omunye yini walabo nonkilo bakho ley'khebeleshe zakho? Angani baby ungithembisile wathi uhlukene nazo zonke ley'khebeleshe zakho. Sekusele mina kuphela ngoba mina baby ngakutshela ngathi angikuthandi ukushera indoda. uMajola aphefumule sakukhathala. Bazothile akusisi isikhebereshe lesi. Umfazi wami, umfazi wakoMajola engamkhiphela iy'nkomo. Ushadile wena Majola? Njengoba mina ngihlezi ngila 24/7, ushade kuphi? Ushade njani? Ngoba wena uthembise mina umshado, wathi uzongishada, wathi uthanda mina, umina isinqandamathe sakho, iphongolo yonke. Bazothini ngoba sekuhwalele, ngicela ukuthi ngikuphelezele, ngiyise kini, mase ngiyasala mina nomfazi wami siyikhulume le ndaba. Lo kade kusihlanganisile bazothile akusekho, mina ngishadile, bengamele nje ukuthi uNkosi zami akufice la, kube yiphutha. Ngakutshela wena uvela ukuthi ungenela ngenkani ekamereni lami ngoba uyazi ukuthi isono samadoda sivela ngokubona. Uvela noqhamuka uzongivezela ithanga. Ngakutshela ngathi mina ngishadile. Yo, idrama eyakho bazothile, because idrama uthi akekho umuntu ozongithathela indoda yamqukula, yathatha isikhwama sakhe yamqukula, yahamba naye yafika yavala igate ngaphandle. Ngasala umoya wami ujabhile ukuthi ngizolala kanjani embhedeni namhlanje uMajola kadelele nawo nentombi kuwona. Ngicela ukukutshela ukuthi ngahlala esofeni, mina ngisiyena-ke lo muntu othanda ukukhuluma, ngikwazi ukukhuluma kakhulu. Ngafasa ijazi lami nje, ngahlala esofeni. Ngicela ukukutshela uMajola uyabuya, sithanda sami I can explain. Yabona nje kwayona nto yakhe explain, angisafuni nokuyi-explaina, there is no need for any explanation. Ngiyibonele ngala wami amehlo. Ngahlala esofeni kwaze kwasa, angibange ngisaye embhedeni. Kwathi kuvukwa nje kwaba umina ogezayo, itekisi yokuqala yabanjwa yimina, ngiphindele eThekwini. Ngihamba nje izinto asiyilungisanga, asikhulumanga lutho, ngaphatha ukudinwa nje ngagoduka ngabuyela emzini wami eThekwini. Emva kwaloko-ke angisho bekuwumina ofayo, angibange ngisabuya ngiza ema-shiftini, angibange ngisabuya ukuthi mhlawumpe mekwama-shifti nginyuke ngiye eZululand. uMajola uhleli le akehliki naye. Wehlika kagodwa kabili, wagcina engasehliki nje at all. Wangabe nje esabuya at all. Ngaze ngagcina sengizwa sekuthiwa uhleli nje full time nalo ntombi yakhe le emqashweni wakhe. Akanawo umuzi le ephongolo uMajola uqashile. Akasenzi ngisho nokuza endlini, usebhungukile. Isiphelile indaba yomshado wethu kanjalo.
Siney'ngane ey'mbili ezayihlala ekhaya zihlala noma ngaloso sikhathi. Because mina ngisebenza ama-shift. Hhayi-ke ngicela ukunitshela ukuthi iy'ndaba zami zama-shift zalunga kahle, ngabuyisa iy'ngane zami ngahlala nazo iy'ngane zami ngayikhulisela iy'ngane zami. Iy'ngane zami zifisa ukuthi zibe nobudlelwane nobaba wazo. Ngiyinikeze i-address ngithi manifuna ubaba wenu hambani niye ePhongolo. Endala iyazama ukuqala uhambo yokuthi mhlampe iyazane nobaba wayo kanconywana kube nekhamfathi, yathola ukuthi mangabe ifika le ePhongolo ayitholi imfudumalo, ayitholi lo khamfathi. Ubaba wakhe ufike nje anganaki, ayinakele izinto abhizi ngazo empilweni yakhe. Ake bakwethu iy'ngane zami igcine seyigive up-ile, ayisayi ukuyozama ukwenza ubudlelwane nobuhlobo nobaba wazo ePhongolo. Zihlalele la nami siqhubeke nempilo. Impilo iyaqhubeka. Impilo iyaqhubeka. Umuntu wesilisa ukhona noma akekho. Impilo iyaqhubeka. Asidivosile njalo noMajola, sizibene nje kulomshado, asihlukanisanga ngokusemthethweni. Angazi kwasha kwacima kwenzakalani uMajola walahlekelwa umsebenzi. uMajola akhumbule ukuthi njengoba elahlekelwe umsebenzi ehlelwe emqashweni, phela yena ushadile, unonkosikazi le eThekwini. uMajola abuye eze kumina afika ngitshela ukuthi phela mina nawe sishadile, asikaze sihlukanise. Angisiye kumuntu okhuluma kakhulu, ngiyithulele abuye uMajola. Ekubuyeni kwaMajola, uMajola akanalutho, uthi ulindele izimali ezizophuma emsebenzini, kuzophuma imali zakhe njengoba esebenza. Ngithule sibheke ukuthi ziyophuma imali, mhlawumbe impilo iyoshintsha naye esecontributor lekhaya. Ngicela ukunitshela ukuthi kusenjalo uMajola avelane ahlatshwe ukugula. uMajola, agula uMajola, ashona uMajola, adlule emhlabeni. Ngicela ukunitshela ukuthi mina ngigqigqa le eZululand, ngifuna phela iy'mali zendoda yami. Only to find ukuthi uMajola uzalise iPhongolo lonke, iZululand yonke le. Babanga le mali. Kubangwa le mali ukuthi mina nginengane noMajola, nangomunye ukhipha ama-proof uMajola bekangijola naye engifakelo e-wallet, so nami ngifuna i-income kule mali yakhe. Ngayigqigqela mase ngithola lozo indaba ngashiya phansi. Ngathi uNkulunkulu ungibusisile ngomsebenzi, vele bekayisebenzele emafemini ingekho kangako kwaleyo mali leyo, ngashiya phansi. Ngathi nje wangistressa esaphila, angifuni nokuthi angistresse noma esedlulile emhlabeni. Yabona sekuqhamuka untarantara lo stakabhutu ley'ntombi eziningi nezingane, futhi ziney'nqekemane zey'thethelezana zamakhanda akhe. Ubone ukuthi iy'ngane zakhe ngempela lezi. Ngathi yazi ukuthini, ngiyaphuma kuMajola, ngiphumile kuMajola, ngiphumile kuyona yonke into kaMajola. Ngiya-understand ukuthi mhlawumbe omunye umuntu bengathi ungashiya imali yendoda yakho, yayingekho kuningi nokubaningi kangako nje. Ngavelane ngabona ukuthi siloku nje i-stress kiwe inkantolo nalosi sakabhuti le ntombi nayo ifuna ishare, ithi mina bengondliwe uMajola. Bengondliwe uMajola nobani nje, sonke leso stress ngathi mina ngiyaphuma kusona, angisasingeni. After that, umoya wami bungenako ukuthula. I was so hurt ukuthi ngimvumela kanjani umuntu wesilisa ukuthi angenze so, ngingadivorce ngokusemthethweni, aphinde futhi akwazi ukuthi abuyele empilweni yami isinomi kanjani. Ngimamukele nje azobuyela empilweni yami isinomi kanjani. Why insuku zakhe zokugcina ayispendela la? Why kwakuwumina engangimgqigqezelela ngimphipha egula uMajola? Sezimbambile izifo zakhe zokwehlenyuka le emaqeleni, sezimbambile. Why kwaba umina omphiphayo? Kodwa kunohide lamantombazane ayilayinele imali yakhe. Amantombazane bekade engenandaba naye, kade nje ebheka ukuthi azotholani. Enye ithi mina ngangiphuza naye uMajola, enye ukuthi ntontontonton, wonke umuntu ukhipha ukuthi, wonke umuntu ukhipha ukuthi, wonke umuntu uyakhala ukuthi nje hey sesomile uMajola akasasiphuzisi. Mina eyami indoda ngangingazi ukuthi iyaphuza, ngathola ngalesikhathi isidlulile ukuthi indoda yami bihamba amathaveni, sengizwa ama-scandals ayo ekugcineni. Yo bakwethu, uyakwazi ukuhlala ematshalini, uhlalela urabishi womuntu, uhlalela u-R womuntu, uhlale etshalini uzuvuthwe uthi tobo, ngoba phela wena wakhishelwa iy'nkomo kulo yamuzi.
After sonke leso sibhicongo ngafunda ukuthi anke nje ngifunda ukuthi ngizixolele mina amaphutha ami, ngixolele ngingabi harsh to myself. Akekho omunye umuntu ongaba kind kumina except mina. Kwamele ngikufunda ukuthi ngibe kind kumina. Ngi-accept yonke into, ngizamkele, ngiqhubeke nempilo so that nabantwana bami sizophila impilo emnandi, sibe strong impilo iqhubeke iye phambili. Ake emva kwesikhathi saba right, emva kwesikhathi sikusebenzela ukuthi sibe right empilweni yethu, saba right, impilo iyaqhubeka. Kuyaphileka nje uyi-single mother, uyikhulisela iy'ngane zakho, noma thi uyabamba amatoho there and there, ubamba ama-piece job emadodeni, kodwa nje kungabi into serious, kuyinto yokuthi nje nawe nje uyenza ngaleso sikhathi awukho serious. Kodwa mina nje ngaqhubeka ngiyi-single mother, ngiyikhulisela abantwana bami, ngiyiphilela, impilo iyaqhubeka iya phambili, kanti futhi nanamhlanje iyaqhubeka. Ukuthi mhlampe awushadile akusho ukuthi awusiyo umuntu enough. Niyeke lento yokukhalela umshado ukuthi angishadile uze ugcina usuyiphosa uyilahla ngoba nje ufuna ukufela emendweni. Isidala leso. Isidala, isuccess ayimejwa ngomshado. Umshado awusiyo isuccess. Sekubopha ifindo bobudlelwane ukuthi mina nawe we've decided ukuthi sakhe umuzi together. Ngizosibeka lana-ke okwanamhlanje isitori sethu isiyolala ibonene ey'torini ey'landelayo. Ningakhohlwa ukuthi nisfollowishe to all social media platforms. Buzz SA, siyanithanda kakhulu.